Khuleke ngahamba nomhlaba mkhulu nogada lengane zakwethu. Wemukelekile mawukuthi uyaqala ungena kuleli khasi ulike uphinde subscribe ukuze uzophinde uthole ama-notification mangabe siphinde si-upload amavidiyo la ekhaya. Umsebenzi engiye ngiwenze la ekhaya ngifundisa abantu impande noma ngipha abantu ulwazi ngempande kusuka kwimpande zokuchela, kwimpande zokufuna inhlahla, kwimpande zokuvula izinto, kwimpande zokulapha umzimba womuntu, izinto ezahlukene. Inhloso ukuthi umuntu akwazi ukuzisiza naye ekhaya ngendlela angakhona ngayo if ukuthi umelaphi ukude nawe. Ngesimo sani njalo ngokubukela ukuthi abantu bakithi baningi bexhaphazeka noma mhlambe besebenziseka kabi ngokuthi ulwazi abanalo. Ezinye izinto zikhulunywe kubona kube yinto engathi iyimilingo noma kukhulunywe ngezinto engathi izinto okungezona zalapha emhlabeni, ekubeni kukhokhiswa abantu bakithi kuthathwa nemali kubona ngoba badliwe abantu bakithi bedliwa ngento okungeyona, ngento okungeyona iqiniso bantwana bakwethu. Asisho ukuthi mhlambe siphikisana nabantu abathile, kodwa sizama ukuqeda lesi hlava lesi senkulumo engenalo iqiniso mase kuziwa emithini. Umuthi uyinto ekhona, uyinto esebenzayo, kodwa futhi unesigaba esithile osebenza phezu kwaso noma ngaphansi kwaso. Kahle kahle imfihlo enkulu ilele kumuntu osuke ephethe ikhubalo, imfihlo enkulu ilele kulesi sandla esiphethe umuthi noma lo mzimba uphefumulisa umuthi. Ngoba kahle kahle thina njengabantu asibona abantu nje ngokuthi singabantu benyama kanjena nje kuphela, kunento eyimfihlo ekhona kuthina ngaphakathi, kunento ekwazi ukwenza izinto zenzeke, sikwazi ukukhuluma kwenzeke, sikwazi ukudala ngomlomo wethu, sikwazi ukucabanga izinto zivele phambi komehlo wethu noma phambi kwamehlo womhlaba nelanga. Ngale nkulumo ngiqonda ukuthi ungadideki ngesinye isikhathi uma ubona uphethe umuthi ungakusebenzeli, uphinde ubone kwesinye isikhathi umuthi ukusebenzela, ingoba umuthi usebenza phansi kwesigaba esithile, phansi kwemfihlo ethile. For instance, umuthi usebenza ngawe. Uma usebenza ngawe shuthi kufanele umqondo wakho ube sesimeni, kufanele inhliziyo yakho ibe sesimeni, kufanele nomphefumulo wakho ube sesimeni. Ingoba sazi sonke-ke ukuthi umuntu uhlukene iy'gaba eziwu-3. Umuntu akayena nje umuntu ngokuba inyama kuphela, umuntu unesigaba ezithile akwazi ukuthi ahlukaniseke kuzona cishe kuze kufike kwisigaba sika-4, ngoba umuntu unomqondo, enomqondo, unomzimba okuyinyama yakhe, aphinde azoba nenhliziyo ehambisana nemizwa yakhe, aphinde ezoba nomphefumulo, lokho kusiphelelisela umuntu ophelele. Lezi zinto uma zi-aligned zihamba ngendlela zikunikeza into e-powerful. So abantu babona umuntu ungabasebenzeli ingoba kunezinto ezigejayo kubona. Uma sisuke sibala sikhuluma ngemimoya kumuntu, suke sikhuluma ngalezo zinto ukuthi kufanele siqondane kuyena umuntu, ikakhulukazi lezi zinto abezizwe bazibiza ngama-chakra. Ama-chakra ama-energy field noma ila kuhlala khona imimoya, thina sizosho njalo ngolimi lwesiZulu noma ngolimi lwesintu sithi kuhlala imimoya kuleyo ndawo leyo. So uma sisuke sikunikeza impande, sikunika amakhubalo, sizama ukwelula kulezo ndawo ezihlala amandla, kulezo ndawo ezihlala lento esithi inguNkulunkulu noma lezi ndawo ezihlala lamandla akwazi ukudala empilweni yakho. So ungamangali uma usibona thina sikholelwa kakhulu emithini, kodwa sibe sithi futhi asikholelwa kwimilingo noma sikholelwa kwinsumansumane, ingoba siyaqonda ukuthi ukusetshenziswa komuthi nokuphathwa kwempande kuyinto engaphezu kokucabanga komuntu. So ungazenzi isilima uthi umuthi awusebenzi, umuthi uyasebenza. Kuphela nje ukuthi ungakaqondani nomuthi ozokusiza noma ungaqondani nezinto zakho ngendlela. Namhlanje-ke ngizonipha nje into esimple ingane zakwethu, ngizonipha into yokuchela egcekeni noma ngabe unezitha ukwazi ukuthi udle lento lezi ubuyisele lezo nduku zabathakathi kubona abathakathi. Okuyona nto exake kakhulu ngoba umuntu nje yena ngoqobo lakhe siqu sakhe uphiwe inhlahla, umuntu unogazi, uyathandeka umuntu isidalo sakhe, kodwa ngokwezinto ezithile ayitholayo la emhlabeni, kungaba amathunzi aweqa endleleni, kungaba amathunzi awathola la ahamba khona, kungaba amathunzi awafiselwa ngabanye abantu, kungaba inhliziyo yakhe ebophile. Uma suke simnika amakhubalo suke senzela ukuthi alule lawo mafindo lawo, ngoba ngisho ukubopheka kwenhliziyo yakho uyibopha wena kuyakwenza le nto leyo ukuthi ungaphumeleli empilweni. So amakhubalo ayakwazi ukuqaqa amafindo anjengalawo, wena noma ungeke urealize ukuthi leli khubalo njengamanje seliqaqalile ifindo ebeliboshwe wena.
but leyo nto iyenzeka ngemfihlakalo ngoba amakhubalo lawo anama-properties athile, anezinto ezithile ezingamandla ezikwazi ukuvula okhiye abathile kumuntu. Nansi-ke intelezi yethu ngamzakwethu la intonga kamaphindisa le, intonga kamaphindisa-ke lena hlobo zakwethu iyo le intonga kamaphindisa. Ubese uphinda ungitholela iskenama sakho, iskenama sakho intonga ibomvana, iskenama sakho lesi naskenama sakho uzohlanganisa naso bese uhlanganisa nempila yakho, amafutha omhlaba. Leskenama iskenama esibomvu lesi, siyeke esimhlophe esibomvu lesi esikwazi ukucupha, sikwazi ukubuyisela induku bathakathi. Kodwa ngoba insizwa-ke ezethemba ungageza futhi ngale ntelezi uyakhona ukugeza ngayo, kodwa-ke iyaluma gogo, angifuni ukukukhohlisa, izokuluma kakhulu le ntelezi. Izoba ngcono uma ukuthi uyaquma ngayo bese ugeza ngayo after sewuqumile, or uvele uyibilise nje kuqala maqede bese ukwazi ukugeza ngayo ngoba iyaluma kakhulu uma ukuthi uyisebenzisa ngamanzi abandayo kanjalo. Le ntelezi inhle kakhulu bogogo nje, uzochela egcekeni iy'nsuku zibe 7, uqalekise emoyeni phakathi ekhaya, nikwazi ukuthi niphefumule ngendlela, nikwazi ukwenza izinto nibambisane ekhaya, kungabikho ukuxabana okungenasidingo ngani zakwethu. Intelezi nje le ebalulekile ukuthi ikhaya nekhaya ibe khona. Sithe intonga kamaphindisa, intonga kamaphindisa le, impila ongamafutha omhlaba, iskenama sakho, ukhande intelezi, sokhe le ntelezi uchele ngayo ikhofalele ntambama, chele insuku zibe 7. Ubone umehluko ngeke uwubone, ungawufaka umhlakaza uma unawo lapho, faka umhlakaza nhlansi iphelele le nto. Okuyilokho nje bogogo namhlanje akukuningi ezalukwazi. Nizongifunda nje kancane kancane ngoba umuntu obengaveli, abanye bamangaza obuncane nobungane, bona ngisemfishane kodwa hhayi akusafani. Kuningi esengikubonile ezweni. Sizokhulisana sisizane ngane zakwethu. Ngiyabonga kakhulu i-support, isingisuse kwelinye izinga yangibeka kwelinye izinga. Lokho kuyisibusiso kumina, kusho ukuthi abantu bayakholelwa entweni esizenzayo ney'mpande esibanikeza zona. Abanye badlulisa ukubonga kakhulu ngey'mpande esuke sibanikeza zona zibasiza. Okuyiyona nhloso yami ukuthi lesikhathi ngimemeza kanje induku wena ihlanganise. Usungayicela leyo icela kumina ngoba ubona mhlambe awunazo lezo nduku ey'thile zokuyihlanganisa, noma mhlawumbe ukuthi kuney'nduku ezokushaya ufisa ngathi ungenzelwa yimina. Ngiyakwazi ukukwenzela kanjalo, kodwa akunankinga ungayithatha lezi nduku engisuke ngiy'fakela uzenzele wena ngoba ngisuke ngenzela lokho ukuthi ukwazi ukuzenzela wena. Ngijabula kabi umuntu uma engitshela ukuthi uthathe induku ebengiyibiza la wayisebenzisa yamsebenzela. Inhloso yileyo gogo, inhloso yileyo nje. Umuntu engangipha lokho angipha khona ngoba ey'bongela phezu kwenduku ebengimnikeze yona yamsiza. Kodwa nje kahle kahle basically la sandisa ulwazi, siyakhulisana, ikakhulukazi kulabantwana abathwasile, bahamba intwaso eqondile kodwa manje ekugcineni kwakho konke abakwazanga ukuthi bafunde ikhubalo kumbe bafunde impande nokusetshenzwa kwabantu. So sizama ukubhrija leyo gap ngane zakwethu. Siyathokoza kakhulu ngokuhloniphana nabantu esisebenzisana nabo, nabantu asebeke bafika lapha ekhaya. Siyabonga kakhulu ngokuthi sihloniphane. Sizoqhubeka sisizane njalo ngayo yonke indlela esingakhona ukusizana ngayo. Ningakhohlwa inhloso yami enkulu ukuthi sisuke ekuhluphekeni siye empilweni engcono, singayisweli lento imali. Ungayisweli imali gogo, iyona nto esilwa nayo nje khehla, ukweswela imali. Asikuthandi ukweswela imali. Ukuthi-ke siyilanda kanjani-ke amakhubalo azosilekelela kuleyo nto leyo. Uma uzosebenza nami ngiyangithanda engathi ungakukhipha konke okwaziyo ngamakhubalo, noma abantu asebeke bakutshela khona ngamakhubalo ngoba lento yekhubalo iwubuhlakani futhi iwubuciko. Angeke uze uthi fanele ngikukopele komunye umuntu kuphela. Singathakelana nje ulwazi nalapho nalapho, kodwa kahle kahle ibhodlela ziwumpheki ngane zakwethu. Induku angeke zifane indlela egaywa ngayo nangendlela ephathwa ngayo. Siyathokoza abantwana bekhehla.